Sanibona bafethu uvani lo ngisathanda ukuthola umbiko about the former Orlando Pirates coach uFaldo Davids. Siyamazi-ke sonke bafethu uFaldo Davids. Kwabamkhumbulayo uFaldo Davids sekwayibamba zaqina noMandla Ncikazi lo osebenzana noJose Rivero right now. Wayibamba zaqina bafika kwi-CAF Confed Final yabo ngesizini ka-2021-2022 season yabo. Washiya i-Orlando Pirates ngokufika kwaJose Rivero wahamba. Ekhambeni wakhe kwahamba wayojoyina iclub yale eTanzania. Iclub ebizwa ngeSimba SC. Yabo ukufika kwakhe umjida wafika waperforma kakhulu wathatha iSimba SC wayiyisa kuma heights ahlukile kunalawa ayifica ekuona yabo. Nje asikhuluma nje iSimba SC ikwi-semi final yeCAF Confed yabo isathanda kushaya iStellenbosch FC sala eSouth Africa ngo-2-0 kwi-first leg bedlala le yabo eTanzania. Second leg izodlalwa eMoses Mabhida ilapho khona sombona khona uFaldo Davids esebuyelile kuleli la eSouth Africa izwe. But ke angizeli ukuzokhuluma ngomlando wakhe uFaldo Davids, ngizokhuluma ngombiko engutholile ngeOrlando Pirates noFaldo Davids. Kuthiwa uOrlando Pirates ibiseke yaxhumana naye yabo, ungomunye yocoach uOrlando Pirates eseke yaxhumana nabo ngalento le ukuthi ukhamba njobe ehamba uJose Rivero asazi ukuthi uba ucoach eswakuyena. Kuthiwa uOrlando Pirates ke izamile ukukhuluma naye uFaldo Davids yabo ngesikhala sokuthi abo ucoach uOrlando Pirates omusha yabo. Asazi ke noma yabo bezoba ihead coach noma bezoba uba yabo. Uthena uFaldo Davids cha yena akawuvumi umsebenzi ngempela, umsebenzi anawo le eTanzania usamnandi kakhulu yabo. Izinto zisamhambela kahle le eTanzania, ufuna ukuqeda umsebenzi anayo eTanzania mase yabona ukuthi amabombo uzowathatha awabhekisiphi. But nje unqabile umsebenzi wezimnyama because Orlando Pirates bemofferisha icontract ukuthi abe ucoach uOrlando Pirates yabo. Angazi ngempela bafethu le indaba lezi ngizizwa kanjani ngokwami yabo. Ngizozama ukufaka umthombo wami la, ngizozama ukufaka umbono wami about lelo daba la Faldo Davids. Yes, yena usewenzile umsebenzi neSimba. Yes, iSimba useyibeke kwamanye ama-heights, but ke mase siba neqiniso bafethu uFaldo Davids akusiyena ucoach right now Orlando Pirates engathatha ibeke ithemba kuyena yabo. Akusiyena nje ucoach singathatha ithemba lethi libeke kuyena. Even nabo aborulani yabo right now, yes, it's better to go and go to Europe and find a coach esingakwazi ube ithemba lethu kubona. Sibanikeze like izinto esiyidingayo, sibatshela ukuthi sifuna basebenzise intwana, sibafuna basebenzise intwana, sifuna bavumele iOrlando Pirates idlale ibhola la eSouth Africa yabo. Leli bhola leli elinefle yabo, into ezikanjalo because once wazama ukushintsha i-team, iculture ye-team labo nje usulahlile already because iculture yeOrlando Pirates sayasonke and futhi right now izinto seyibeke uJose Rivero wahluleka ukuzenza izinto sezize uJose Rivero. Orlando Pirates ingakukhomba indlela as coach obe icoach Orlando Pirates yabo, wenza izinto ezibukayo, wenza izinto nje ezinkulu right now. uJose Rivero uyodlala i-semi-final second leg against the Pyramids ukunumber 2 kwi-league yabo. Uyodlala ifinal iNedbank Cup 3 times in a row, 3 seasons in a row. Usewawinile ama-MTN amathathu in a row. So ucoach olandelayo ngempela kumele akwazi ukufila in kuyinyathelo esho uJose Rivero because uJose Rivero umsebenzi asewenzile mkhulu kakhulu yabo. Angike ngazi ngani ukuthi ingabe uFaldo Davids ubengafitha yini yabo ekubeni umqeqeshi omusha weOrlando Pirates ozokwazi ukungena ecasulweni zikaJose Rivero because akusebenzanga yabo. Akusebenzanga the last time ezamile ukwenza lokho because ngiyakhumbula kwahamba uJoseph Zimbawa banikeza umsebenzi benoMandla Ncikazi yabo. Abasinikezanga leyo nto esiyidingayo yabo, abasinikezanga lento esiyidingayo. Angazi ngempela bafethu, ungangitshela ama-comments wena ngokwakho, do you think ukulandwa kwaFaldo Davids bekuzoyilungisa yini inkinga esinayo? Because right now sidinga ucoach osibune league, ileague kade sagcina kuyiwina. Right now sine chance yokuwina iChampions League, ileague ke kade sagcina kuyiwina. So siyamdinga umuntu onoqozi nofuqufuqu yabo.